Sanibona uhlophe lo uDisemba namhlanje. December! Asasasha imali. Ongenamali kathule tu. Ushonshaphi imali? Mina njengoba ngenamali ngiyithulele nje tu. Ushonshaphi imali ngeke usheshe. Siqala ngezingena manje ezithi sometimes izinto kanje zibulala lento ukuthi uma umculi kaMaskandi kuze uzothola ihit kumele uze uyopika abaculi abakwamanye ama-genre. Angifuni ngomuntu awumnike kani waputi musukungilinga ngisemnane mina ukucula ihit kubulala Maskandi kade hayi ukuthi kulawo news uMaskandi siyakwazi ukuyimela singaxoxwe nagogo singaxoxwe namchilibana akekho futhi ugogo omncane njengoMahu Jene ngani yami. kade umzili Gazi wena kahle. akekho ugogo olingana no Shono noNdlunkulu lento izosenza ukuthi thina kuthiwa hawo uMaskandi kufuneka uzucutshwe kuze uphumelele. wena uhlulwa yini ukopika nawe So siyimele nje silwa ne-identity yethu siwuMaskandi. imawo uMaskandi awungabi angeke sipike sonke madoda. Ana man, yima. alimdala umuntu uyithembala elungabalalelo ndaba Kahle, mana kancane. ungitholele mphela mina ngazelutho ababukeli bethu bawathumelela amavideo abo ephawula ngalolu daba. Yingakho Khuzani abanye abaculi bamaskandi bemzonda kangaka. why tell me why Ukuthi unomona. kancane wavela Akafuni ukubona umuntu umculo ephumelela noma engcono kunaye, enze izinto ezingcono kunaye, enengoma ethandwa abantu kunaye. Uhleze ulisana nalowo mculi. Kusho mawufuna iproof. Hayi mawufuna iproof ngizoprovela. Let us look at the evidence. I understand khona mfoka ngoba ukuthi kusehlobo mfowethu. Yeah. Akabacula kumele kodwa bekhiphela abantu ama-eyes. why usho njalo Imculo kumele kube ukuthi uyahit. Yabo hayi ukuthi bese vele usigaxe nje ngama-eyes ngiqeda. Ngiqopha umlando ehleka yedwa lapho ekhosini. Othatha bamnakile uhleka yedwa. Ade ngishiselwa nje ngisuka emhlanga ngiza ngapha. Ngithi mina abacula bakhiphile. Awufaka album ngabani lapha kanti izofaka kubantu bemotweni. Kwathi ukuphola. manake man Ngiyayihlupha ngokuthi ngilalele ama-artist amancane afikayo. Then ngilalela ama-albums angiwabukeli phansi. Lama-artist amancane always iwona ahlala powerful. Yabona ke le nikhuluma ngomali uthi umthandeni umbulala uMaskandi. Wrong. Umthandeni akawubulala uMaskandi. Unothi ubulala iyo-upgrade. Ama-levels baba. Umthandeni u-upgrade uMaskandi akawubulala. uMaskandi manje sudlala lokushini, sudlala eKasi ngenxa yesitayela osukiso. Akawubulala. Hlala phansi. Ukhuzane umcula ngazi ngizothi uyamhlulana. Kodwa nje usibukisa ngabantu. kanjani manje Engathi uyacula eculele thina siyi-KZN Sodo. Thina umculo wethu manje sesifuna ukuthi udlalwe koLimpompo. Awuphinde. Sifuna ukuthi udlalwe koLimpompo udlalwe amavenda. Bonke labantu laba okungesiba abase-KZN yena uculela thina nje. Singabase-KZN. Siphetha ngezithi Azoqhubeka ngafisherisha amantombazana amapiano. Ngayeke into engisebenzelayo. Kanti ngisilima manje. Awusona isilima. abona ngala nila ngala basengomeni Kwasekuliwa kangaka manje kuMaskandi. Ziyakhala ziku-loudspeaker. Imfana mfana No one here is safe. Dango.